So phina showa le ngoma sibiza abantu abanofakazi sithi eqaleni wayekhona uLizwi. Wayekhona uLizwi. OyenguNkulunkulu. Konke kwavela maye. Okuthaliweyo. Hallelujah. Hallelujah. Awukhona uJesu nasenanda. Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane eNanda egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelela bonke abafowethu esihamba nabo. Sibingelela ubaba umfundisi uMagwaza egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela bonke abahlali baseNanda egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Omelana ke bazalwane. Usinakho konke wakwamthembu la ngiqhamuka khona ile ngaphezulu kwemnakwe KZN indawo ekuthiwa iFrayed. Angizazi nami ngifike kanjani la namhlanje kodwa ngiyajabula ukuzokhonza nabazalwane endaweni yaseNanda. Hallelujah. Cha ngithi angizofakaza nje kancane labazalwane egameni likaJesu Kristu. Angizile ngokuningi. Ayikho into mhlawumbe esingathi special noma ihlukile ngami kodwa nje into eyenzeka empilweni yami ukuthi ngelinye ilanga nami ngahlangana noJesu wayisiza impilo yami. Umuntu ke mina okhule ekhaya la kukhona abantu abakholwayo uphinde kuhlanganiswe nazinye izinto. Bawufuna abantu abalandela inyanga ubuzobathola ekhaya. Bawufuna abantu ababhema utshwala benza konke ubuzobathola ekhaya. Bawufuna abantu abalala bevuka esportini ubuzobathola ekhaya. Bawufuna abantu abazovuka ekseni beye esontweni ubuzobathola ekhaya. Yonke inhlobo yomuntu ubuzoyithola ekhaya. Hallelujah. Kodwa kwathi kuyindawo kanjalo kwafika uJesu ngelinye ilanga empilweni yami wangakhuluma izinto eziningi.
wathi yebo konke kudekiwe, yebo konke kubekiwe phambi kwakho, kodwa uyathanda yini ukusinda? Anginabo ubufakazi obuningi nami nginalento ukuthi lento enzeke eBhayibhelini yenzeka nasempilweni yami. Ngicela nje ukufakaza ngale ndoda lithi iBhayibheli kwakukhona indoda eyahlala eqhibini kwaze kwaphela unyaka o38 years. Samncane namanje u38 years angaba le ndoda lena uhluke ngokuthi yona yayilokhu inesifo nje esodwa. Ingakhona ukuyihambela, ingakhona ukusenzela izinto. Bayisiwa kwenye indawo kumele iqutshulwe, bayiya ekhaya kumele iqutshulwe. Yaze yanquma ukuhlala ngasendaweni la eyayizothola khona usizo. Amen. Yathi noma ihlele endaweni la izothola khona usizo, kwasho ukuthi uJesu ngobe bengakafiki waphela u38 years ihlupheka le ndoda. Nami uJesu wafika nje kukanjalo empilweni yami. Kunezinto ezazingihlupha, kunezinto ezazingidlula, kodwa wathi efika uJesu wangabuza ukuthi ngiphume ekhaya enjani, wangabuza igama nesibongo, wangabuza ukuthi bayahlupheka noma banemali, wabuza nje ukuthi uyathanda yini ukusinda. Hallelujah. Nalobo bufakazi ukuthi uyazi kuyaphileka ngapha kaJesu. Kangithi mawusesontweni uyabhoreka. Namanje ngibona abantu abayizokuzofakaza ize ngithi angizodansa nami kancane ngoba kuyaphileka kaJesu. Asidingi ukudansa esimontini, kaJesu siyadansa. Asidingi ukujabula ngaphandle, kaJesu siyajabula. Anginabo ubufakazi obuningi. Ilokho nje ukuthi kuyaphileka kuJesu. Usungenamali, usungenanto, uyaguqula yena kwenzutho. Haleluya. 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 Usizo. Amen. Jesus. Khona iculu lithi usizo lwami luvele enkosini. Amen. Luvela, usizo lwami. Umfakazi ayishilo ukuthi usizo lomuntu luvela kuJesu. Amen. Ukuthi umuntu angazami izinto zakhe, kodwa usizo ultimately livela kuJesu. Amen. Amen. Manje socela, siyabonga ufakazi. Manje socela ubaba wethu, ubaba umfundisi uMagwaza ukuthi azosibingelela ngegama likaJesu. Amen. Egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Igama lami ke umfundisi uMagwaza. Amen. Khona la esikoleni ngaphesheya la ngitholakala khona la sikhonza khona. Into uMC angibizela yona uthi angizobingelela. Ngizobingelela ngempela futhi. Ake sibingelele kubantu abasilalele esinabo la, abantu abasilalele behlezi endlini zabo, abathatha ihlalo bahlala ngaphandle bathi bafuna ukuzwa ukuthi yini le okuzokhulunywa ngayo kule ndawo.
engakusho ukuthi awenzanga iphutha ngokuthi uyeke yonke into oyenzayo, uvale iradio yakho ekhala kahle, uvale iTV yakho ekhala kahle, bese uzolalela laba bantu abadelelekile, laba bantu abamanje bamenje oguqwini, bakhulume, bamemeze bengalindele inkokhelo, bamemeze nje, bamemezele ngoJesu. Into oyenzayo wenza isibusiso, uyifakela isibusiso wena kanye nabantwana bakho kanye nomndeni wakho. Angibuke nje ivesi kaFisher bese ngiyadeda MC wami ukuze sikwazi ukuhamba kule ndawo. Kunento engiyibuka la kuJeremiah chapter number 38. Jeremiah chapter 38. Ngicela ukubingelela ngayo le vesi. Inhloko sala esithi ukukhululwa kukaJeremiah emgodini. Ngime kule ndawo kina kunabantu abahlezi kodwa bavalelwe emgodini. Kunabantu abayitshela ukuthi yonke into ihamba kahle kodwa impilo yakhe isemgodini. Kunamuntu owenza yonke into kodwa impilo yakhe ivalelekile. Uthi MC wethu silakula ndawo sizomemezela, ake simemezele indaba yokukhululwa. Ungayiseka namuhla ukuthi simemezela ukukhululwa kwakho kula mgodi abashwe kuwo. Abanye ababashiwe babashwe imimoya emibi ababophela emgodini. Siyakubona uhamba thina, siyakubona wenza yonke into kanti uboshiwe. Ake simemezele abantu nje abamemezelayo, bamemezela indaba yokukhululwa nokukhululwa kwabantu. Lese ngoba kukhuluma uyazi ukuthi uboshiwe, uyazi ukuthi izinto zakho kwawena indawo hlezi kuyo isemgodini. Oh, hallelujah. Jesus. Umuntu osemgodini uyena sazi kahle ukuthi usemgodini. Osemgodini kina uthi mawubheka ka-left ubona udonga, mawubheka ka-right ubona udonga. Kungenzeka ukuthi ney'hlobo zakho zikulahlile. Mawuthi uyabheka abantu abaseduze kwakho, akekho umuntu oza nosizo. Oh, hallelujah. Ithixo lakade bencula bathi usizo luvela kuyo uJehova. Washo njalo uDavide wathi kuphakamisela amehlwame entabeni. La usizo lwethu luvela khona. Kungenzeka ukuthi iy'hlobo zakho zikulahlile, kodwa nantu usizo, nantu usizo aluvele enkosini, nantu usizo aluvela kuJehova. Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Ngilifunde leli izwi lonke. Kodwa indlela uJeremiah akhishwe ngayo kuye kwathiwa akuthathwe amaJebhuthebhu amadala kube yiwo akhululwa ngawo. Iyona ndlela-ke kina esimele layinanda size ngendlela endala, le ndlela yokuhamba msima ey'talatini zomgwaqo. Sima simemezela uJesu, sasimba ilanga lakho namuhla. Jesus. Into ezokukhulula akusiyona into entsha ngaziwa, kodwa yinto endala. Jesus. Bathe ekuqaleni komhlaba wayekhona ulizwi,
Jesus. wale uNkulunkulu, wale khona ewuThixo. Umkhululi wakho uyu Jesu, umkhululi wakho uyu uNkulunkulu. Awukhululwa izinto ezintsha, kodwa ukhululwa ule ongumdala wemfundo. Jesus. Haleluya. Usizo lwethu luvela eNkosini. Usizo lwethu luvela kuye owenzile izulu nomhlaba. Usizo lwethu luvela kuye uJehova. uJehova yena ongazeli, uJehova yena ongalali. Ungayithatha impilo yakho namhlanje uyinikele kuye. Manje wanikela impilo yakho kuye, impilo yakho iyashintsha. Oh, hallelujah. Osa MC wami ngiyasuka la. Uzasikwazi kuleswini. Phakamisela amehlo entabeni. Lapho usizo lwami luvela khona. Ngiphakamisela amehlo entabeni. Usizo lwami luvela kuJehova. Usizo lwethu luvela kuJehova. Indawo yethu yasenanda uyedwa umuntu ongayikhulula, uJehova wenzile izulu nomhlaba. Indawo esiyakhele uyedwa umkhululi wayo, onguJesu igama lakhe. Oh, Jesus. Yathandaza moto zwilakho lithi wena Nkulunkulu ayikho into owayikhuluma wangayenza. Izwi lakho uyaliphumelelisa ngezandla zakho. Yonke into oyishoyo uyayenza, yonke into oyikhulumile uyayifeza. UNkulunkulu onjalo, ayikho into oyikhulumayo ungayenzi, ayikho into oyikhulumayo ungayifezi. Ezakho izethembiso singuyebo futhi singwabe. Monoko moshanda la moko santa, remosiande la moko sianta, undala moko siande la moko santa, ripani la musianta kamo, ulanda moko siande la moko santa, undala musiande la moko, ilala moko siande la moko santa, ripala moko siande la moko santa, undale mehesi, ripali la musanta, ilanda siande unda siande la moko santa. You are Jehovah Elando, you are Jehovah Elisha, ilanda litu. Hallelujah. Kutambama egameni likaJesu asithathele ithuba sibingelele abafowethu, sibingelele abodadewethu, sibingelele kakhulu abantwana basekhaya egameni likaJesu. Emphakathini wakasenanda siyabingelela abafundisi egameni likaJesu. Bekhona abanye abahamba nathi, siyabingelela umfundisi uMakhwaza egameni likaJesu, sibingelela umfundisi uKhina, sibingelela abantwana bakwethu nabanye abafundisi basendaweni, siyabingelela njengafushane egameni likaJesu. Kukhona omama, kukhona insizwa, kukhona obaba, kukhona intombi, sithi sanibonani kafushane njengegameni likaJesu. Hallelujah. Sizezwini likaNkulunkulu kafushane, akufisa ukumosha isikhathi eside. Ncwadi yeZenzo chapter number 22 sizofunda verse number 6. Wakhona sizoba bafushane nje ngendlela emangasayo egameni likaJesu. Sizomemezela insindiso, sizomemezela indaba kaJesu ukuthi kunoJesu osindisa umuntu. Sondela leBhayibheli ncebo noma ubani osifundela kafushane egameni likaJesu ngoba sizothandaza. Ncwadi yeZenzo chapter number 26 usifundele bese siyathandaza. 26 verse number 6. Noma ungafunda verse number 6 here.
Siyathandazela. Asibuke incwadi yezenzo chapter number 26 verse number 6. Isihloko sala esifundeka kanje sithi uPauli uziphendulela phambi kuka-Efestu no-Agrippa. Verse number 6. Kepha manje ngimi ngimangalelwe ngenxa yethemba lesethembiso asenzayo uNkulunkulu kubo obaba. Angiphinde. Kepha manje ngimangalelwe ngenxa yethemba lesethembiso asenzayo uNkulunkulu kubo obaba. Hallelujah, ngicela egameni likaJesu. U22 verse number 6. 22 verse 6. Yes. Oh, thank you, Jesus. 22 verse number 6. Hallelujah. Wathi ngisahamba ngisondela eDamaseko kuphakathi kwemini, wabaleka masinyane ngazonke ukukhanya okukhulu akuvela ezulwini. Yes. Ngicela isithandazelo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, izwi lakho leli uNkulunkulu wethu ogcwele, khuluma ngalo uNkulunkulu wethu onamandla, ukhulume ushintshe impilo yethu, kushintshe ukuphila kwethu. Baba wethu ogcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu. Ake ukhulume Nkosi yethu onamandla, la ukhuluma khona wena Nkosi, kuvuleka indlela. Siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Afisa nje ukuba mude ngoba inhloso yami ukuthandaza. Ufuna nje ukuba mfishane kakhulu egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ngaleso sizathu nje ngizovele kuhlale kuyona le ndaba egameni likaJesu. La sifunda khona iBhayibheli lisitshela amadoda okamalayo uSawuli egameni likaJesu, wathi-ke isihlangane noJesu igama layo lahambe lashintsha. La sifunda khona-ke sifunda izohlangana noma ihlangana noJesu. Ihlangana noJesu nje ibheke eDamaseko ngokusho kweBhayibheli. Ithi mayibhekele eDamaseko inhloso yakhe kwakuyozingela noma kwakuyohlukumeza abazalwane. Into vele kwakuyinto eyayenzwa engakahlangani noJesu. iBhayibheli lithi-ke le ndoda esikhuluma ngayo yayihlupha abantu abakholwayo, yayibathatha noma ngathiwa bahlangane kuphi bayakhonza, yayifuna ukubashaya, yayifuna ukubalimaza, ukubabulala. Inhloso yayo noma into yayimelene nayo yayimelene nabantu abakhonza uNkulunkulu, yayimelene nabantu nje abakhonza uJehova, yayimelene nabantu abamemeza igama likaNkulunkulu, yayimelene nabantu abambiza uNkulunkulu ngisho ngakuthiwa bambizaphi. Lithi iBhayibheli yayifika lapho ifuna ukubashaya. Yayimelene noNkulunkulu ngayo yonke indlela. Nayo sizothandaza kuyona namhlanje. Namhlanje nada kukhona abantu abanjengale ndoda, kukhona abantu abamelene ngoNkulunkulu ngayo yonke indlela, bamelene ngoNkulunkulu ngayindlela eyihlukene. Abanye babulala abanye abantu, abanye benza izinto uNkulunkulu angayifuni, bayenza bayayiphindelela. Nabo bahlukile nale ndoda eyayenza lezi zinto ingabahlangani nayo. Emphakathini namhlanje bakhona abafana nale ndoda abamelene noNkulunkulu besenza abasenzayo. Sishumayele
abantu abathi abafana emphakathini waseNanda. Kukhona iy'ntombi ezithi ayifane. Zona zimelene noNkulunkulu ngendlela yokuthi zihushule izisu. Zona zimelene noNkulunkulu. Yes, Lord. Oh my God. Simelene ngoNkulunkulu noma noNkulunkulu ngendlela eyinhlobonhlobo ngokwezenzo zayo. Ngoba kusasho ukuthi kungenzeka ukuthi bakhona nabanye abamelene ngoNkulunkulu ngokuthi bahushule izisu abanendaba abanenkinga yokuvula imilenze bangavela isisu bazosihushula. Awuhlukile namadoda ayimelene noJehova nawe umelene naye ngokwezenzo zakho. Namhlanje nceku kuyiqiniso impela ukuthi emathuneni okugcotshwa kuwenanda ayisatholakali ingane ena-2 months, ayisatholakali ingane ena-5 months ngoba ayisazotshwa khona. Kodwa kunezisu zabantu besifazane na esezaphenduka amathuna ngoba kuso kunemphefumulo ekhala khona. Eminye ina-1 day, eminye ina-5 months. Ithi ubaba ukhulele. Kunohlobo lwabantu besifazane elimelene noJehova ngenxa yezenzo zabo. Kunohlobo lwabantu elimelene noJehova ngenxa yemisebenzi emibi. Ezinye kuthena bayihamba zigqoka amakhoksi zizinhle erutshile kodwa izisu zingamathuna. Ethi ayigqoke kahle ikhidile kodwa izisu zabo zingamathuna ey'khane ey'ngenamala. Oh yes Lord Jesus. Melene noJehova ngesenzo sakho. Njengoba umelene noJehova ngesenzo sakho, melene noNkulunkulu. Funa ukudlula kodwa akudluleki. Yazi umelene noNkulunkulu indlela ngisho umphakathi wakithi osuhamba yiyona. Usuhamba zonke iy'ntanati uthi uphuma kulesi uyasindela kuthiwa lalela, abortion is free. Ngoba sesiphila emphakathini onjalo okukhona khona abantu iy'nsizwa ney'ntombi la khona u-free khona ukubulala. Ngoba makuthiwa abortion is free kufana nokuthi menda la kuthiwa is free. Umphakathi esiphila kuwo ku-free ukumelana noNkulunkulu kumahala ukubulala. Phakathi waseNanda zenzo kungenzeka yini ukuthi ihambe izamelene noJehova ezulwini. Kuze kuthiwa it is paid free, kuthiwa it is free of charge. Ukubulala imphefumulo engenacala. Ulapha kamosa Amathi bakhona impela nanda banjani. Abanye zinsizwa ey'maqeni ayinqanhlobo sidala ukukhosa umuntu, ayinqanhlobo sidala ukudubula umuntu. Azinandaba zibulala omunye kulethela omunye. Mntaka baba ngaleso senzo umelene nesu. Umelene noNkulunkulu. Izenzo zakhe azifiki. Ay, Hosea. Jesus.
Asisihle nesi. Asisihle nesi. Kodwa mntana baba ngoba ngifisa ukuthandaza nabantu abanjalo namhlanje. Ngithi Bhayibheli ngelinye ilanga nale ndoda agama layo kwakuSawulo. Ngithi Bhayibheli ngelinye ilanga isayakwenza lowo msebenzi wokumelana noJehova. Mhlawumbe nawe mntaka baba uyendleleni yakho yokuyofeba. Mhlawumbe nawe usendleleni yakho yokushilisiso. Mhlawumbe nawe usendleleni yakho yokubulala omunye umuntu. Mhlawumbe nawe usendleleni yakho yokuyathakatha. Kodwa lalela. Jesu. Namhlanje usuku lakho lokuhlangana noJesu. Usuku lakho lokuhlangana noJesu. Sifundele ukugcina leli verse isithandazo. Zenza chapter number 22 verse 6. Lendoda isahamba yahlangana noJesu. Impilo yayo ayibanga isaphinde yafana. Kwakuwumuntu owayaziwa ukuthi uhluphile emphakathini. Kwakwaziwa ukuthi uyahlupha. Namhlanje manje kunezigebengu zendawo. Namhlanje imenyiwe. Simenyele ukuzohlangana noJesu. Jesus. Hallelujah. Kunamasela endawo. Kuney'febe zendawo. Kuney'gebengu zendawo. Namhlanje simenyiwe. Lithi Bhayibheli ngelinye ilanga uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Wathi yinina lonke lisidona elikhathele. Wathi wozani wozani. Wathi wozani kimi mina ngiyakuniphumulisa. Wathi wozani mina ngiyakuniphumulisa. Jesus. Alela mntaka baba. Kunendlela lethi iBhayibheli ibuka kuyinhle emehlweni omuntu. Kodwa isiphetho sayo sihle neze. Mhlawumbe simemezele nje usendleleni yakho yokuyolala nenye indoda uyindoda nawe. Mhlawumbe simemezele nje mntaka baba umuntu wesifazane nawe uyolala nomunye umuntu wesifazane. KunoJesu ongahlangana naye namuhla. Lalela mntaka baba nawundlela ngamunye ngathi yinhle. Kodwa lithi iBhayibheli isiphetho sayo sisihle neze. Ukuthi siswami ungathutana nabanye osisi ize thutana no-government phakathi ukuthi kulungile ukuthi singamantombazane sijole sodwa. Ukuthi insizwa yakithi ningathutana nenye insizwa no-government. Ukuthi kulungile sizinsizwa silalane sodwa. Lalela mntaka baba leyo ndlela inesiphetho esiwukufa. iBhayibheli ngelinye ilanga ufika uJohane eshumayela ethi phendukani ngoba umbuso kaNkulunkulu ususeduze. Elithi izwi likaNkulunkulu ukuba abantu babizwa ngegama lami bekuya kusithoma baphenduka emsebenzini yabo emihle. Athi uJehova mina Nkulunkulu ngisezulwini. Athi ngiyokwehla ngiphilise izwe lakho. Nkosi yami namhlanje phakathi wasenatha uyabizela ukuphendukeni. Uyabizela ukuphendukeni. Uyabizela ukuphendukeni. Uyabizelwa akushiyeni indleleni.
Sizothandaza nawe ngoba. Sizothandaza nawe. Sonke sasinjalo. Sonke indlela yethu yayingeyinhle. Kodwa sahlangana noJesu. Sasaziwa njengoSawule. Kodwa sahlangana noJesu lashintshile thina. Sahlangana noJesu yashintsha indlela yokuhamba. Sahlangana noJesu yashintsha indlela yokuphila. Sahlangana noJesu yashintsha indlela yokwenza. Simile nasi ngofakazi. Simile nasi ngofakazi. Simemezela ukuthi kuzokushintsha kwempilo okuvela kuKristu Jesu. Hallelujah. Alithi ibhayibheli umuntu esekuKristu Jesu uba isidalwa esisha. Jesus. Jesu wakwabiza abafundi kwelinye ilanga wathi ngilandeleni ngisekunenza. Wathi ngilandeleni ngisekunenza. Silana nje salandela senziwa uyena. Jesus. Nkosi, fundela ngoba ngiyima masikhathi lo verse 6. Ngoba inhloso yami mntana baba ukuthi ngithandaze nawe. Ukuthi ngithandaze nawe. Philo yakhe ingashintsha namhlanje. Ashintshe egameni. Verse number 6. Verse number 6. Hallelujah. Wathi ngisahamba ngisondela. Wathi ngisahamba ngisondela. Tela baba ngazubhekephi. Angazishona phela uyakhona. Khona le ndoda yayiyala khona ejwayele ukuyakhona noma yayiyokwenza into ejwayele ukuyenza. Khona yathi mayisaya khona. Mntana baba njengoba uzoleliswe naye le ndoda esikhuluma ngayo yaliswa. Yaliswa. Mntana baba leliswa liswayo. Usenza le nto yenzayo. Leliswa liswayo. Usaqabanga le nto iqabangayo. Leliswa liswayo. Usephila le mpilo ayiphilayo. Lithi phenduka. Jesus. Oh, hallelujah. Lithi phenduka. Lithi shiya indlela embi. Lithi phenduka. Abantwana bakwethu niyamiselwa. Ngamunye kuphendukeni. Baba sizothandaza nabo abahluphi basenanda sizothandaza nabo abanye babonakala basiyo kodwa mntaka baba uyasazi wena sondela sithandazelene nawe yakhe impilo ingashintsha nawe yakhe impilo ingaguquka nawe yakhe impilo ingabayinhle ngoba kusaqaleni uthi Jehova losithumile uthi namacebo amahle ngawe uthi ney'nhloso ezinhle ngawe. Sondela mfundisi ukini uzosithandazela egameni likaJesu inabo nje. Njengoba ungabe usabheka kude, ngabe usabheka eceleni, ngabe usabheka le nale, ngabe usabanaka abanye, le ndaba izele wena na. Basondela sithandaze nabo basho njalo. In Jesus' name, abathi Nkosi uJesu sizame. Sibonge Apostoli uNkulunkulu egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngafishane nje kukhulunywa ngendvodza ogama layo kwakathe kunguSawule. Siyathi sonke ngamhlophe lendvodza kuyavela ukuthi kwakuyindvodza yayi-on duty makithunywe ngemaroma egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Isivile ukuthi amaKristu ahlangene eDamaseko egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Isendleleni nje leyakhona lithi iBhayibheli lami ngathi wayengahambi yedwa wayehamba nahamba nabo.
ngoba kuyavela nakulawa Stefane ukuthi wayekhona elinzethe impahla kaStefane egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Kanti lapho kunomkhosi wabadlali kaNkulunkulu eDamaseko asasendleleni leyakhona. Lithi iBhayibheli lami ngathi ugcwalisela uNkulunkulu lelivi lothi lolwa nawe nami ngiyawulwa naye, lothinta lobhotshiweyo wami uthinta inhlamvu yeliso lami. Ngokuba kugcwaliselekile sisho senu maZulu lesithi akukho ngwenya leyadla likhwana lemvubu kwabese buqoba siziba. Angathi wena nawukhona la ulalele khona leliphimbo egameni laJesu sesithandaza ukuthi wena nguphi lona-ke enhlitshweni yakho. Funa ukukutshela ukuthi ungamelana nalo nkulunkulu ngoba vele akasheshi kuthukuthele lo nkulunkulu uzakwenda kuhambele kahle kuthuleke kungazutha kabonanga ngoba uyathula kuba ngazutha kabonanga. Kanti uyabona lendvodza lengisawula kweyinyakani kukwenda ikwende yaze yakwenda ngoba liyaveza neBhayibheli kulendvodza yayikade inanetmandlela ohamba vele unencwadzi lemgunyazayo nawe uyabulala uyathengwa mihla namalanga. Sokwabulala abantu baNkulunkulu kodwa namhlanje lusuku lokuthi unikele uNkulunkulu. Awusaphelele nenhlitiyo yokufa umuntu omunye onekakhala ethi mfowethu ngiyamuva buhlungu na. Ubulala umuntu nje wena sobulala ngathi ubulala uthwane nje nolenyathelo ungayiboni. Udlule kanjani? Ngenxa ukuthi Sathane ungena kumuntu akethe nanabheza phakathi. Ubonakala umuntu ukuthi umuntu uyaphila kanti umuntu uyafa senqena ukuwe nje kuphela. But before uthandaze cela thandaza nawe lo njalo. Sekhulunyiwe uthi wabona nje esendleleni umbani abanika amakhonsana naye ngoba besingaba khona sonke kulo open air kodwa bengekho amakhonsana nathi sonke bekukhona nje lo yedwa lemvakashela inkosi. Cela ukuthandaza nalo njalo phakamisa isandla sakho ikhulumile inceku yenkosi. Cela ukuthandaza nawe sono lesinenhlitiyo lathi kusambona lisala lalela sela kufika kwalo akufikile kutokweba nje kuphela ngekhona nokubhubhisa ekhathi. Funa ukukutshela ukuthi namhlanje namje seduze nawe. Phakamisa isandla sakho lapho ukhona. Cela ukuthandaza nawe. Cela ukuthandaza nawe ngakushiyi ngaphandle. Uthi maye indawo yebo ayisekho. Uthi maye siyahamba asifuni ukushiya ukuleyo simo noma kuleyo ndlela lokiyo siphetho sayo leyo ndlela ayinhle neze. Kukhona kukhala nokugedla kwematinyo kuleyo ndlela. Ubungajika isinqumo sakho kabusha magwaza mfundisi wami kunabantu labayi-3. Kukhona uNaomi, kukhona Ruth, kukhona uOprah. Lithi iBhayibheli lami laba bobabili bebaganile kunomkhwekazi wabo. Afa madoda. Lo munye ngithi uOprah lo jikayo ubuyele emuva. Sinqumo lasithatha esokuhlubuka endleleni engabuyeli emuva. Ngoba kuhle sihamba kanjena nje isinqumo sisodwa sokuthi siyabuyela eJerusalema.
Oh hallelujah.